Uqhekeko beselivele liqala ukubonakala kuleli qembu ngaphambi kokuba uShenge akhothame. NgoNhlaba kwabonakala amanye amalungu eqembu egqoke izikipa ezinobuso bomholi weqembu uvele enkosini Hlabisa. Lokhu kwabonakala njengokuphula umgomo waleli qembu wokuthi amalungu kumele agqoke kuphela izikipa ezinobuso bukaButhelezi. If they say the face of Hlabisa should not be on the T-shirts of IFP, it means that they don't want him. You know what I mean? That's the meaning of that. Because why would you question the face of the president being on a T-shirt of the party? There should be no questions about that. Ngokusho kuka-breakfast ukukhothama kaButhelezi buzokubeka kucace ukuthi ingabe ukuqokwa kaHlabisa kwesobuholi kwabe kuyintando yamalungu eqembu noma okunye. Did Hlabisa come to power via a political arrangement? Was he politically anointed by Umntwana? Or did Hlabisa come to power due to the majority of the views of the party? Umhlaziyi wezombusazwe uthi uma iIFP iqhubeka nokusebenzisa ubuso bukaShenge uma ikhankasa kungayisebenzela ukuzitholela amavoti okuzwelana nayo. Next year's election will also be presented as an election in his honor. And I think that might be used for, although in his absence, but he will have actually a presence in this election. Umengameli weqembu unxuse ukuthi kube nobumbano emva kokukhothama komsunguli walo. As the president of the IFP, I want to place on record that we will strive to ensure that the IFP remains a strong force. Kanti oyilungu leqembu ePhalamende umkhuleko Hlengwa wathi angeke ekwazi ukusho ukuthi kuzokwenzekani ukuya phambili njengoba isigungu esiphezulu seqembu besingakaphawuli ngalokhu.